Akaphume wonke umuntu ukuthina wamukelekile. Ukhona uphuma kwi-Standard Bank okhulume ngokuqalwa kwamabhizinisi ne-funding, wakhona okhuluma ngo-mental health, wakhona nabakhuluma ngisho nango-rehab. Mina-ke bengiwu-MC Program Director namhlanje, kodwa futhi benginesihloko nami efana ngikhulume ngaphezu kwaso, i-anger and conflict management. Konke lokhu uma ukubuka kumayelana nokuthi simakha kanjani umuntu wesilisa ukuthi abe yinto efanele, ngoba uma sibheka nje kakhulukazi e-South Africa siyathola ukuthi 78% wabantu abayibulalayo abantu besilisa. Siyathola futhi ukuthi ziningi izinto ezenzakalayo kubantu besilisa ezithinta udlame nayo yonke lonto. So masihlangana sabantu besilisa sikwazi ukukhuluma ngezinto ezithinta ama-emotions ne-anger nakho konke lokho, umuntu uyakwazi ukuthi aphume abe yinto ebhalansile. Ngithole okukhulu kakhulu ngikubukayo ukuthi inselelo phakathi kwabantu abamadoda, ikakhulukazi kunezinto othothi ziyimuva lawo amadoda, othothi zazingakwazi amadoda ukuthi ayisho into engemuva aye iphethe, kodwa uthothi manje uhamba nayo lento azagcine sengene ethothi ungene kakhulu ngisho ekuphuzeni, azangene kakhulu ngisho ekweletini. Ngibonga kakhulu ukuthi umkhandlu ulethe inhlelo ezikanje. Ngicabanga ukuthi futhi kungaphinde ukuthi kuyagcina namhlanje kube into ezokwenza kanjalo unyaka nonyaka ukuze abantu bakwazi ukuthi bafunde lukhulu basizakala. Ngilana sizoyibongela ngokuthi kuyinto eqalayo kuthina lento ukuthi iyenzeke. Ngithola ulwazi olukhulu kabi esokwazi nathi ukuthi ngifike ngisebenzise nesekhaya, sikwazi nokubambisana nanomndeni. Besingazi nathi samadoda sibaluleke kangaka.